E-workshop sithi sibuyisela udumo kuNkulunkulu. Ah! Isizathu saloko ilento yokuthi uma uNkulunkulu engilanda, wangilanda ngendumiso. All right. So benginento ke ekukhuleni kwami ukuthi uNkulunkulu, at the age of 50 I need to do something. Kumina it's more of a birthday celebration, kodwa ngibe ngithi I am giving back to God what he has given me in my life. So into esiyoyenza e-workshop, siyodumisa uNkulunkulu. Uma ngikhuluma ngokudumisa uNkulunkulu, ngisho ukuthi sizobe sinabantu abazohlabelela, kodwa nhloso yabo kungukudumisa uNkulunkulu, kungekona ukuthi they are showing off their talent, kodwa kube abantu abazoyikhohlwa in the presence of God. Sizodumisa uNkulunkulu nangayo imkhuleko, ngoba imkhuleko siyakwazi ukudumisa uNkulunkulu ngokukhuleka. Sizodumisa uNkulunkulu nangalo izwi likaNkulunkulu. Ngike ngezwa lapha kuLuke 15 uverse 7 ethi kuthiwa ezulwini ngokuphenduka ngesona Ngesona esodwa esodwa, yes. kuba nenhlokomo ekhona ezulwini. So kuthina indumiso ile yanhlokomo eyenzakalayo vele ezulwini. So sithi e-workshop sizokwenza leyo nhlokomo enjalo esothi siyenza inhlokomo emhlabeni, kodwa ibe yenzeka nasezulwini. At the same time imphefumulo yabantu ibe ibuyela kuNkulunkulu, bebe belandwa abantu la bebambeke khona abanye, njengoba siyalibona iTheku liyaphela, iTheku liqedwa ama drugs, iTheku liqedwa amaphara. Our prayer ukuthi abantu, lithi izwi likaNkulunkulu, ngelinye ilanga indodana yolahleko yake yashiya ekhaya, kodwa kuthe isibuyele ezingqondweni ya realize ukuthi la ngihleli khona kungcono ukuthi khona ngibuyele ekhaya. Sizosho njalo eThekwini ukuthi iTheku alibuyele ekhaya kuNkulunkulu, nalaba abahlala emgwaqweni babuyele into their senses, babuyele emakhaya. Sikholwa yiloko nje uNkulunkulu akubeke kakhulu enhlizweni yami ukuthi in this kule event esiyenzayo siyoyenza i-purpose kakhulu kakhulu. Do ngingumculi, kodwa angile to show off italent kakhulu. Siyodumisa until uthe uDavid, uNkulunkulu uyahlala ezindumisweni zika Israel. Sizokwenza leyo ndumiso enjalo where God ezokwazi ukwakha isihlalo sakho phambi phakathi kwethu, ahlale phakathi kwethu, abese yasebenza ezimpilweni zabantu. That's what we believe.